okay nanangu okay ngisengithatha ukushayela umshayeli ke umshayeli umtshela ukuthi uzothatha isihlalo lapha ngithi mina isihlalo ngizosikhipha kanjani ngoba phela wabika kimi yaphesheya phela usenqasemfene ethi enoshiye uyihlalo ngamkhuza futhi ngakhuza ngathi ngashiya kanjani isihlalo kumuntu nasenqasemfene ungashiya isihlalo ngisho kubantu bakwenu washiya lena okay wathi wena hayi uyamethemba okay ngoba akasilutho wasukudla kuphela usho wena wambuka ngomzimba ngathi ngimeya ngifundo nami ukuthi umuntu ongameyi ngephalishi nawubuza la wakhe yabo. Cha sisabelele epagini labagodluza ungene sibonge nje bafowethu ukwamukeleka la ekhaya kwamkhulu sibonga kakhulu njengoba sifikile nje sabathethe besivakashela umkhulu siphinde futhi sizommema saphakamisa nokummema emcimbini esobe sinawo ngesonto ngapha eMadubaduba kwaMsane lokushini emagroundini so besingajabula umkhulu ukuthi aphumelele uma ngabe ekhona available enezilutho. Kodwa nje siyajabula ukunyathela phakathi kwekhaya njengoba esho umkhulu ukuthi akwandele bani ukungena kuleli page awu sibone sibalekile sabathetho kodwa ke washo wena umkhulu nathi siyakwazi lokho ukuthi sakhulisa ilembe kunjani njengoba ubona le mkhulu lesi sikhundla engihleli kuso na kuso mhlambe nala ngidonswa nayilokho ukuthi usacijile usho kanje sacijile cha bo ngiyayizwa le ndaba abantu isifunda besingakabuyile leni ngakosinqa sobhala hayi lutho akabuyile lutho abaningi bazosesibuyele kodwa hayi besingakabuyeli hawu manje mawubuka uzosibuyisela ngoba phela kade abuya pheshela ayangazi uma salubuyela nomkhulu hawu uzofika umkhulu uyavuma ukuthi siphumele empangeni usho kanje usho hayi phela uyazi uthini wena isikhundla phela wafika kimi usinqancane wafike wathi kimi usibambise wena ngokusemthethweni ukuthi umbambele ngoba usale phesheya ngambuza mina ngathi ngawu wena thatha isikhundla esikhulu kangaka wakubenyezelwa ingonyama wasinikeza okay ekubeni vele okay lesi sikhundla sesimashele simfanele futhi unomkhaba wena ngobhaka nje uyazi ukuthi lento izokulimaza noma usubuye sehleli sisifanele simsusa okay upika thina wesinqa sempela wathi ayasile uthole yanto uyasukudla esukudla ethi awasukudla kana ngqondo wasukudla athi mina wathula kanti sekunje wena manje kanjalo ngangimtshela kunjalo mkhulu buka noma ugadi wangishayela amakhala ekuseni wathi uzopha isihlalo sileni empangeni ngakuzwa kancane kwamayogathi kodwa ke engathi waphinde wahoxa angazi noma ngase ngimsinda kodwa nje waphinde wahoxisa amazwi akhe wasuka kubona uqeda ugqoko wabona hey mangahle ngibhekane nale ngwanya sokungifaka ayobona mayogadi uyayipopola phela ingozi awubonaka nokusho division umshaya ikhanda ngambona sethula ukuthi uyabona ushoti akumdingi phela ngifuna ukuthi inkosi ukuthi yiki inkosi ukuthi wabiko ngefutha mkhulu ayisizovikela isihlalo usho kanje man usinqa sempela uzokhala madoda lesihlalo ngempela kuzothwana phela ngoba nami ngiyasithanda ngoba phela kuyithi la empangeni kodwa uzothini ngoba phela le ndoda isikuyafika nalapha kokudla uzongene yazoyilahla lapha ena etshengisa ukuthi manje sesibuyisela akusho lutho lokho mkhulu akusho lutho hayi akusho lutho wena uyigazi lethu singabe igazi manje akwazi ukuthi sisitedele sesifikile akwazi salanda abanikazi basi mana ke manje ngoba phela ngizokuthiwa ilembe ukuze lithathe lesahlalo sakwazi ukuhlanya ufuthi ngoba ehlanya nje unayo sefanda kwayo hayi bengithi umkhulu lesofa isidome phansi njengoba eshilo ukuthi khona isikhundla esingamfaka kuso esingamenza ngabe nomsili usho kanje manje mawubheka usho ukuthi ayenze iambassador amukele abantu noma abomxhumanisi simbeke emnceleni ukuthi nje upresident noma ubhenqa kakhohle manje hayi ngiyambona ebese ngakudweba
kodwa ke phela sisazokhuluma umkhulu ukuthi sikhube namathole umkhulu eyosivulela indlela endunkulu singene iyangena inkomo ensimini uthi uzokudala phosi ngasemfana uzokuvela efonela inkomo behamba bebhonga indlela yonke ngizophinda kubulela amasithi amakwalweni umuntu kwenzani ukuthi uqhuba ngakho into engiyibona mkhulu ekufanele yenzeke ukuthi asingaphumi empandeni futhi ibutho ngoba lingaka nje komthetho khona nalapha komthetho bathi mabebhingcile befake impondo zenkomo ukwenze njalo yebo kunjalo impela usulithintile ibutho ngisazoya kulona kodwa ke nalo liyabona ukuthi hayi izwe lenyakazi hey madoda kodwa ke ngoba abathethwa nabo baphethwe ebukhosini bakamthetho ngeke phela ngibalule ukuthi bonke abamthetho nje kuba bezinsizwa nje kodwa nje ubukhosi bakamthetho hey ayi babona ngamkhulu singesempela hey ngoba ngamtshena athi mina awusashingi nako mafisha omzala bakho labakwantombela noma bebafishane shutha kabathembanga hey phela washo wathi umuntu wakwenu enwinkingi hey kanjani afike sengibona ukuthi hayi ake sibuyele emuva back to square one hey ngeke ngimshayele ndoda hayi usuthi ngimshayele amshayele mkhulu hey kungakhali ithumbu likapopo uzokwazi ngakuzolibamba ngicingeze usuku esithuke hey mfana uthi ucingo lwami la hey ayikuduka lo uzwa njani mkhulu ngesonto ngesonto ngoba uthi uyasilanda nje isikhundla akubona nokhe uthembele kuwe mkhulu uthi uzomana mana uthi usanda ngesonto usho njalo uthi uyosilanda komsana ngempela uthe uyofika impela nenkandla ofike ngwenani besimbozo singabonakala ngeke ngoqhathekizwe awuthi ngumfonele emfonele umkhulu ikhuzo lento ngoba seqalile ukhafula ukhe uthi njalo ngo12 emkhafula ebusuku ngempela usho njalo ngizokuthoke wahamba mkhulu wayebhevile ngempela le kunyanga yebo bangifonela impela bangifaka kwi-conference inyanga yeshumi yebo bangifaka i-conference call yathi inyanga yeshumi yile ngizamayo ngathi mina ubani obisibongo sayo ngisazi ubani cha mazibo mina ngimbiza ngonyanga ngisho ngimbiza ukuthi umbekezeli ngoba usuka ngene emanzini kubanda lo muntu ngene ngazathi ambekezeli igama la ya ngishuba eyikwenya le ingwenya yamasha le ngwenya ngisho wazi wamnika isikhafu ngempela ngathi mina ibuka nje lesikhafu ngabe siza kithi ngakhala leso sikhafu buthi ngasempela ubheke nje etime ayikho siyahlala sikhumba incile ungani inetwork ayikho ngakube enkandla usenkandla nomuntu uselahlwela kubo usho kanje awuthi ngimshaya selahlwela kubo elangeke yini njalo singasempela ninjani ngothi ngasempela hayi boy wemthwalo hayi siyahamba isihlalo ngithi mina nangu ukhezo onkaka lapho ufuna isihlalo sakho ngiyadedela ke usuthi kwamina ngithi ngiyafikela wethi ngasafana uye kodwa uthi nguye kodwa hayi akuye mkhulu uye unestress nomuntu endosangeke isihlalo sokuzenjani unesifo sakho uzomela wenhliziyo okay sibuyisa isihlalo ukuthi yamnangu ekhaya thula singasafana ngithi nangu okay nangu ngihlasele ekhaya uthi uzofuna isihlalo ngithi mina uzofuna isihlalo sakho uthi manje ngeke aphume lapha lesi sihlalo singavumelanga nangu ukuthi ena uyasithatha ngithi mina ngizokwenza njani ngoba liyashona ilanga khe ihamba ngoba inyama sengikhiphile manje uqobo lwakho lukhona usulidlile uthi cha kahambi manje lapha le ndaba yesihlalo manje singayikhulumile hayi network ngithi mina network ayikho enkandla bakithi ngithi mina okay nange ekhaya okay nangu okay ngisengithatha akushayela umshayeli ke umshayeli umtshela ukuthi uzothatha isihlalo lapha ngithi mina isihlalo ngizosikhipha kanjani ngoba phela wabika kimi yaphesheya phela usenqasempene ethi enoshiye uyihlalo ngamkhuza futhi ngakhuza ngathi mina ngashiya kanjani isihlalo kumuntu nasenqasempene ungashiya isihlalo ngisho kubantu bakwenu washiya lena okay wathi wena hayi uyamethemba okay ngoba akasilutho wazi ukudla kuphela usho wena
Wambuka ngomzimba. Ngathi ngumeya ngifunda nami ukuthi umuntu ongameyi ngephalishi nawubuza la wakhe yabo. Aha. Bengazi mina ukuthi ke usanhlalo lohlobo lokuthi angiphupha amandla. Aha. Ukuthi angifuni mfowethu udokotela uyitshekisele ayisekithi ngoba ngilula mina ngisilo saba bazi ukuthi mina ngasheshe yini engiyenzayo. Angithi phela manje napho ngoba ngithi nje angikushayele ngoba mina ngilona ixoki sengithi mina no shayelwa wena ngoba phela udlulela kimi nje wazoyibika lento ngikho nje ngithe no shayelwa manje ngoba manje bangikakile manje angisazi ukuthi uhamba nezinsizwa enomkhaba nazi mana uthi ngidlule kuye ngaze yini ukuthi uthi akakubambela isihlalo usaya phesheya kuye ngabe ngiphesheya wabika uphesheya aha manje ke ngithi mina womfowethu ngicela ukuthi dokotela ungayisengise lento ya ngoba mina ngizokutshela iqiniso ukuthi nge-24 mina ngizodiliza umthangala wonke ngikushela odongweni usho kanje lapha komsane Matuba yabo. hey uyakhumbula ukuthi uyabona lento engiyisebe nawe aha yena njengoba ungabatshela ngangimtshela cha angithi ngithe mina ngoba bakhandile ilembe nje ilembe ukuze lithole isihlalo lwagwaza uhlanya manje kuthiwa nawe gwazwa ngoba uhlanya mina ngikwazika ilembe ukuze likwazi ukuphatha luqale lakwazi ukuthi libulala ingwe siyeke inyamazane yabo. aha Naphinde labulala ingonyama ibukeni aha emva kwalokho lase livele lizovala ngohlanya ngapha ukuthi sasihlale ekusasa aha manje lokho ngangungoma mina ukuthi abantu angifuni ukuthi manje ngoba ngibuka mina hey ay chabo ay impela bathi manje angabe ngisakunika ngisho ukuthi ena uphashazise ngoba sengithe mina no bengithi ngizothi umfana kawo Mark N2 mawusuya le Matuba senzele ukuthi nawe ufike impela unzima le Matuba manaki ekhali sizokona wena wasekhaya mama ngithi ya ngiyakuzwa wasekhaya mama ha ukuthi lapho awukho masakamthetho ha uyimele la ukhona ha wakho uzongena ha ekhaya ukuthi uqhaza isizwe noma uyaselapha isizwe sekuhlala nomuntu wesilo yini na cha umuntu unkoyeni cha ucingwane mana mina ngilezile ifuthi ngamshawula ifuthi ngilezile kodwa akwazi ukuthi mfowethu wena njengomuntu othenje uDlokombani thenjwa isilo sathenjwa amakhosi akithi kwaZulu bese uzodukisa umlando cha ngeke nguduyisa umlando phela ingakho ngishayele nje mina ngoba ngithi napha ngihlaselwe ngabathethwa nje ngizothini ngoba manje lento bayayifuna lento sengibathe manje ngoba nje kade ngizama ukushaya kanti uma befuna bakhonzile yini cha ngithi ngoba beyifuna thina amadoda isibungu Uyabathuka manje. nangu ke manje usaka kibule ngaphandle nangu ke
Wangithi musa ke. Hawu, Ke wangithi musa. umuzwa kahle mkhulu. Papa manje lesihlalo ngoba uthi wena lesihlalo sisiqaqe sisihle. Uyamuzwa futhi apha manje Hayi ufuna. futhi ngomlomo mkhulu. Usho manje. Uthi ngatatazeli. Ngatatazeli mkhulu. Uthi angatatazeli ukhuluma ngomlomo Futhi kuphela. ngomlomo. Mana, ufanele ukufunda useyingane. Noma ufunda umzimba. Cha bo uthi lesihlalo simfanele manje ena ngoba Mana, yazungizwa mina. Kazini umthanjeni yakho. Ngiyamfisela lesihlalo. Uhlulwa amazi lakini. Bese nawe uyikho uyitsha. cha usuthuka mina ke manje. Okay. Cha wena ngabe uyaguquka khona lapho wesingasemfene ngoba manje yimi engiphethe inqumo engizothatha manje inqumo manje ngoba ezile nje amaguqa laka ngaphandle sengithe mina ngabawajikise ajikisana amaguqa ngithi ngiyamuva Dokotela angithukwela ngithukise. ngiyakuzwa ke isingasemfene ngiphethe ngobhongwane ayikotakheni izotwande ophela ikontrol yimi le izotwande angibambe kwamancane isingasemfene Ayibhekise emfangeni mkhulu. aha kunjalo cha impela cha kodwa ke ngicabanga ukuthi ake ukuthi ke nge24 emva kwe24 abuye ukheli into Hawu, usho ukuthi uyanqoqa ngesonto hawu mkhulu. eh Lo muntu ukhuluma kanjani phela? vele ubhale lapho uthi rest in peace ngesonto ubhale uthi ke yeke le nto ibuyisele Ayeke. cha mtshela Cha secabange kahle mkhulu. usucabanga kahle usho ukuthi ngisathethe Hayi mkhulu ke. awunakukhefa lento yomuntu kodwa wenzani ukhe wafane fane umuntu kodwa kunkulunkulu wenzani kanti isihlalo sinjani kodwa isihlalo kwaphinda usinike cha khona khuluma Cha, akaze ezetolini mkhulu. Yeah. Hawu. How? Hey man. Manyaga. How? How? Wese ngazokufanele ngicabanga ukuthi no bathethwa lolu daba ngoba manje lusezingeni nje uthi yimi engizoqhathiswa cha bathethwa nithini bathethwa nangu sinqasemfana nikhona no Siyayithatha lo nto le. ngizomthini manje hayi mkhulu Cha, amacingwane udelele kakhulu. udelele kakhulu nosho kanje Ayi, sengiyambona ukuthi hayi besithi mhlambe sizomqhushisa simbeke emngceleni. Hayi udelele kakhulu. Basona lesikhundla akanikwa sona sokuba umxhumanisi uzongasithola. Thola ngisho umngcele. uyazi sengithi ake ngimbuze-ke nje ngisafuna uba uthuleke uma usekuthiwa ke nakho bethu uthathe ilizwe ngoba akakafika umdlalo omkhulu ngoba ngeke yini ozoyenza uthembisa abantu amabhinki Kuningi kakhulu mkhulu. kuyini Manje sokhuleka endle enkulu nje okokuqala nje lokho umkhulu akazama indlela yokusendla enkulu manje kufanele asendla enkulu yeah bese ke phela mkhulu isikhundla njengoba sikuphenje asifikanga ngenkani noma ngejozi umacingwana olethe isikhundla okay lapho khona ngabe sikhona okwethu ke ukuthi thina njengabathethwa asifaka amaguqa umkhulu asikhuleke sizele lokho lapha umkhulu ngezelodwa uthi
izwe manje ena lisesandleni sami ukuthi liyachitheka igazi noma cha wemuntu alikho igazi Ali eyishona. Eyishona. hey walibambisa uhlanya isibhamu emasengethempela ledubuya kwasanye hey Ay, ngeke matotile kalmkhulu matotile umkhulu uyangifuna ukuzongena uzophatha kwamahayitha athe kufa kwemlungu matotile kume kancane lo daba sihlehlo lo daba Hlehlele imini mkhulu. Hayi enye inkinga mkhulu ayenzayo undaba ezitsha uyaseqalile uyagadla Hawu. ay uyabona ukhe kodwa mangithi bathi bambheka angani mina ukhe ingenaphi mina lapho sengizengamethi igama lomnsizwa ngathi mina izigi zendoda hey nanti ikhulu indoda leyatatazela bathi abafanayo elinye angithi uzigi hey ake madoda ungaliphatha kanjani izwe enakuthiwa bese kuthiwa okay nje kuphela bese bethe abantu bazokuthemba bathi akubekho igama Yeah. uziqoqoqo nange buza ke Buza bani emacingwane? oh siyamsaba ke manje ngento mbona kuyamsaba manje usumthakathela ke manje singasefana ngibona kusaba kanjani hawu ngiyabona madodeni hawu hey izawuthwala lento Hey. ngengabatshenwa njalo ade ngimtshela umntu ngithi manje uyingozi lo muntu usesuka le ko-Trump nako-Putin akasaphathi ivolofolo nalizibhamu ezinkulu usengavela kuthumela umcimbi esho lesenkandla sibhubhe sonke uthini uzwile ngitshela ngaleyo nto leyo Ngizwile mkhulu. uthini amuzwa manje uthini lo muntu Hayi kusho lutho lo mkhulu. uthembeni kangaka ukuthi Hayi kusho lutho. Akusho lutho. Hawu. hey Hayi unenkani mkhulu. usiwanje Hayi unenkani. ngeke ayi kodwa nawe wenza iphutha amacingwane wathatha ivolofolo wanikeza imfayile sedubula kwasani Ndubula kwasana mkhulu. cha bangimgonile mina ngithi ufike kimi angithi phela kube nithwane mina ngiyixoki ubuzoza sekuthiwa usemenyezela ukhe cha angithi mina ngenze ukulungisa ukuthi mina ngikushayele Hawu. ayazi impani hayi uthi ukhe awuyazi bangini Hayi kobonakala amacingwane. umtshela kosiwingigila la hayi cha ke bafuthi bathethwa Hayi. bathethwa nebonke enake manje
ngoba sisimo senje akezami udaba ke sibuye sixoxe. Ya fanele sixoxe sithe mkhulu ngoba ayikho indawo njengamanje ezoluka. Usho kanje? Ngoba uyamuzwa uviliyela. Kodwa umkhulu angami ukuyokhuleka enjinkulu. Cha ukuthi manje imani ngingami. Hayi ngami umkhulu ukuyokhuleka enjinkulu. Uyamuzwa yakhala usingiza. Asho lutho. Thelwa inyembezi zamqala enkandla. Usekhala ngokuthi ngasekhaya konini uqinisele ngempela ngathi wangapha kolungana wayedlala upami ngapha esomfana othi njani. Ay, yazi ukuthini? Idlala upami. Yebo. Hayi. Cha ke mfowethu bengibona ukuthi angimbize leduze. Yeah, sohlela usuku ngibize leduze ngoba manje uyambona ukuthi lapha khona usekhathazekile. Khathazekile. Futhi uyabona ukuthi ena ubekhe usevele wabani lungwane usevele wabeka phansi isipho. Yeah. Hayi. Ame sodibana ngawo 24. 24. Yeah. Hayi wesinqasa mfana ke ngiditshwana mhla ka 24 wemadoda. Ematuba. Cha bangithi mina ngizobe ngikhona uzongimema ngichazele Akuzabasho. Hawu. Police station seduze macingwana. Usho kanje? Uyakhumbula amacingwane ufonela abantu ukuthi bazokulanda uqashile. Qashile. Nikuphi izinja? Basho njalo phela ngithi manje nabo bakhala lokho ngoba uthi yena adephumile nje. Ayifuthi ukupikele manje usefikelena endleleni afika wapika osinqesa kamagendane watshela noma ngizophuthu lena uthi Hawu. Hawu. Ngingale kuyamuthi. Hey, amehlo wakhe esevela ababomvu. Hey, asevela ababomvu. Ikanti isikange ngisinqisa kwena. Ayizukusebenza le nto yakho. Usho kanje? Hayi lutho mkhulu. Inkathi uthembe ngakangaka. Asayi emuva mkhulu. Bengeke ngize kuwena. Hey, wabhalaza umuntu welungana. Hayi bengeke ngize kuwena mkhulu. Uyabona kodwa mina bengazi ikhunta ziyafela ukuthi Uyasabisa. Hayi uyasabisa mkhulu. Wawacha ngithi phela bakwashisa lo muntu. Hey, wemvu. Lo muntu wenkinga njalo kwaphakiswe lo muntu kwashiswe lo muntu. Uyiphakamisile. Wathe ekhaya. Wathe ekhaya. Wathuka ekhaya isimoya khe. Ayisokhuluma ngasese. Ujowa. Useqala kwethuka sikesefane vala.
Hayi bengibona mina ke sikhuluma emasayidini kuvalwa amafoni ke sibamba umhlangano eceleni ke sikhuluma eceleni leto ke ingcono ke ikhuluma eceleni. Hayi ngeke asizelanga leyo nto leyo. Yey. Siyampuca ngomthetho. Hawu. Uyaphuca. Hayi, Na amathetho amasuku amathetho amadoda. hayi wani umhlangano Wani umhlaba. Hawu. Selanga uzoxoxa. Bathe bese la ngizoxoxa. nkulu lathi nasizela ukuthi umkhulu asikhulekele endlu enkulu Yeah. Hey kodwa ngizoyithini ukuthi madoda nanisengifaka inkini kangaka bathethe. Hayi ngedwa. Da bangakile singasapanga. Bathi manje ngeke bayithatha lento manje bathi abanemsebenzi basafuna ukuthi D24. Uthi tubafaka. Awusho uthembe. Uthembe. Hayi ngeke mkhulu safihla. No. It's just one of them. And the other one I can't disclose. I know. Uyazi ukuthi ngofanele ngithini kumafaka na. Yeah. Animchaze lento lena hayizama ukuthi ikhulume. Ayikhulumeki, ayikho into ekhulunywayo. Ayikhulunywa lutho nje. hayi mkhulu wakho mkhulu Wena prof khulekele endlu professor Cha nginikizana ithuba ngiqale ngikhulume nosinqa sancane. akukhulunywe lutho lisenqa sempela. Uzoba ngaphansi kwakhe. Usinqa sempela akazokosela ukheli. Uthi manje ukhe becabanga ukuthi avele usalusumosela vele ngoba vele ukhoto vele usalusumosela ukukhithima lokho kube mfishane umlethele ukhoto. Bo Preston boy. Ikona. Uyayazi inzuzo. Bathi uyayazi inzuzo security. ekade ehadini awusayazi manje ekade ehadini awusayazi Ugadwa nama security asebox alo. Bathi wethu ngingasaqala ugadwa ama security asebox usho nje. Uzobona uniform yasebox. Hayi. Bathetho bayibakela kuwa. Ngisafile. Hey, uyabona. Yekuthi umuntu ngifaka iqini kusho mina ngongenisa abatha ngikuthile nje. Sifile mkhulu. Hey, batha bathetho abaphumi lapha ngisini. Mina ngishoyo ukuthi wena usifone ngendlela oyifunga ngayo ngendlela ongamanyala. Isekitale sithazama. Cha, bo mina ngenza ubulungiswa, ngenza ubuntu. Cha, wena ubungajabula uzokuthiwa ena usushayelwa lena wendlu nkulu sekuthiwa indoda hlala phansi izo sekuthathwe ngabakwamthetho manje upresident hey kade kodwa ukhenke uyakhumbula hlangana nami ethi lesihlalo siyadunguza lihlalo Yeah. Nami futhi lami lodwa umeyo okay. Yabona bafethu abantu abahloniphane bonke nje bafethu bangabuza ethi. Yeah. Ngaphesana mkhulu. Ngoba manje sikujikele manje. Hayi uyabona mina ngiyakusola kodwa hawu awusasibambisi ngisho ngami ihlalo uzosiya konke kodwa bakithi uyabona kodwa bafutha ukuqhika ke kimi kancane manje uyabona ngempela ngithatheni kodwa lesihlalo monke Hayi saba nazo mkhulu. Ukukhuluma kwakhe nokuthula kwakhe kuyinto eyodwa. usho kanje kodwa ngiyabona lo muntu lona usukuza uselungase usebantu isistress kufaka obelungu Yeke mkhulu khululeka. Khululeka mkhulu.
Hayi siphume empangeni. Aniphume empangeni. Hayi sikhundla. Hayi siyazi lento. Iphi inkomo ngoba na inkomo sengifuna ukuyithinta mase kunje. Ishilo. Kothami ngayibona ndoda lapha ya shishiswa yisobho. Hawu. Kanti engadayilile njengoba ibhandishile. Washiswa yisobho. Uyibona ibhandishile. Ngicabanga ukuthi waligeje ngoba ungashiswa yini umuntu. Washiswa yini? Hey, Nambo. Eshiswa yini? Cha mina ngibona sebhandishile phela. Ay. Ay. Manje angikhala ukuthi phela kimi ukhe akayidli inyama. Acele phela president. Akhuleke. Awukhuleki nangu president ngoba ungathatha isihlalo. Yeah. Khuleka Macingwane uthini? Philani. Ya, awufaki ukukhuluma lokho kukhuluma. Angibezi ngokay futhi mina. Wangibezi ngokay mawufaka leso sicelo esandla. Awuqale phansi lokho wathi ucela. Umacingwane ngaqala phansi lokho kade ecela kodwa ayikhiphi igama lika K. Uyazi ufaka umbiza kanjani? Uyazi fanele umbiza kanjani? Uthi kufanele masisuka elokhuzeni siyephi? Akhuleka. Ukhuleka kubani? Phela kufanele uthi uyacela president. Ngikuhlanganise lapha. Ngempela president. Uyabona mfisa ungidayisile. Ngithi sizofika lento usuyembiza futhi. Hayi wena uthatha isihlalo. Ayisengaphika nje uphika. Iswe libuka kodwa wena ngisho phesheya bayibuka lento uzoyiliswa ngithini lento. Yeah. Hey, sakhuluma ngani? Wethi ngasokufanele valelisa lapha ku president wakho lapha sobonana ngolesibili ngesonto. Hayibo. Cha lokho sizokukhuluma phini lami. Yena into fanele izokhulunywa ngesonto. Ngesonto le. How? How? How?
Hayi so ke sibone weMacingwane. Ucela kubani? Ucela kubani Macingwane? Bakhuluma ngathi. Yebo. No problem. President of the People Nation allowed to declare the next move. Yeah. Yes. Mana Macingwane. Angithi ngupresident mina. Yes. Oh. Angikuyabona. Siyabonga. Angikuyabona. Hayi qedile. Uyabona? Ngapha mina uthi ngabavumeli abantu bayokhonza le ngapha usumnikezile futhi isihlalo. Kanti njalo eMacingwane. Sivele sikimi lesihlalo. Wadayisa izwe singasempeleni manje. Wadayisa izwe wathatha walikeza ukhe. Awuphambi kwethu emini sibuka ingonyama yayimemezele lapha elunganeni ndoda eParliament nokwenza endaweni enkulu kanje. Awusavumile mkhulu. Ngeke sambuza kabili. Uthi kodwa. Hayi ngeke sambuza kabili. Uvume phambi kwabantu weyinkumbi zabantu. Ay, Kodwa imini upresident. Kodwa lithini igama mkhulu? lithini igama kodwa? President. Ubambe inguna phakathi. Uthi kimi phela ubambe inguna phakathi manje. Hawu. Hayi, Madoda. Hayi. Hawu. Hayi, asikukhulumeni ngesonto lolu daba. Valelisa nangu president valelisa. Cha liphili lami ngiyabonga mfowethu sobonana ngesonto mfowethu sesikhuluma le ndaba le siyabonga ya sobonana kulele ya umlenze usuku cha phela ngeke ngize ngutshele wena umyalezo ngoba awilutho wena wazilathi isihlalo eziphukupuku siqinise bang hawu ngixoxa kanjani ngeke ngakufolele ngathi ukuthi ngapha cha awazi ufona mkhulu thina sifonile safika ayi wenza iphutha kodwa kwakufanele ukuthi lento ufike uhambise ilungane uvimba abantu ugquba amatholo uvimba abantu ngoba manje mase kunjeni wafakile amanzi endlini kodwa sibonaneni ngesonto leli udaba silikhulume kahle sesihleli phansi
Usho kanje Siyabonga Cingwane. manje ubona kanjani usho ukuthi ena ndoda awudedeli Hayi lutho. namanje umsaba Hayi lutho. Lutho mkhulu. hawu Hayi lutho. hey madoda usho ufunga uyafunga impela Ah lutho mkhulu angisabulutho. usho kanje Hayi lutho. hey Hawu. hey ngibona wakwani wakwani Hawu. ngaphala usumshayela mafaba bathi utwes mafaba Ah wakunankinga lokho. hayi utabele usayinsizo ngakanani kadukheli Akunalutho mkhulu. wesengazaphana usukuphelele eja awe mina ngifone yimi ekhathile cha bafowethu Mkhulu. bafowethu kheli othe ngibonga kakhulu bathethwa nje nonke Ukwanda kwalo mkhulu. ufika nje ekhaya ngoba phela ukufika kwenu la ekhaya nakuhlobo esizweni sakithi somkhosi bakithi naphinde futhi nakhanda ubukhosi bakwaZulu yini nabumba ubukhosi bakwaZulu manje manifika nje ekhaya ngiyajabula ngizobe nginani impela ngayo yonke indlela okwanje manje ngisawuvula isabelungu bakwa-40 asisikhathi ngisho nalapha kwaSpy angospa bavula emsebenzini masebevalile ngibonge kakhulu bafowethu ngoba sengingena nesabalo Liyangena impela. manje abantu-ke ngivame ukushiya ubusiso bakithi ngicela nje nonke-ke bafowethu ukhe avalelise kumina nabese nje nami nginifisele okuhle nonke ukuthi-ke nginibikele nje ukuthi nonke phumani bafowethu nizobona into enhle laphana kamsana emagrawundini ingeze ngoba leyo nto leyo iyakhuthaza kakhulu leyo nto ukuthi iy'moto zibe clean yabo nje nanamhlanje umfana lo uhamba ngaleli veni la ekhaya nje usehlalela iwasha njalo ngize ngithi hawu lo mfana wakhuthala kangaka manje ngiyabona ukuthi hhayi ubona into enhle into enhle nje kakhulu ngoba akufuneki ukuthi umfana ahambe ngemoto uthi uyayivula imoto inuka amasokisi uyabo ngilumseni Kunjalo. ususaba ngisho ukukhala phambili usethi udriver umfana uthi ngithathela imali emumva awu usuvele uthi nje sandla usamtsheni nani ukuthi usuka kanjani kaxweleliso inhle kakhulu lento ingane kwesinye isikhathi zize ziyibhale ingane imakhala eziyidilelayo ubhala imoto uyibone ngemuva ngicela ungwashe wayibona izimoto ngicela ungwashe yabona nje lento enizayo inhle kakhulu kakhe angincome kakhulu ngincoma nje kakhulu lento khe ngoba ukukhuthaza ukuthi imoto futhi ngoba imoto mayilalile ingawashiwe noma ishe nodaka imoto iyashesha ukurasta futhi imoto ayigugi mayishala imoto iyinhle nanokuthi nje futhi nabagibeli bakhululeka uyazi ukuthi abantu bayiqasha imoto uzothiwa bethi imoto kabanyazi clean hayi ukuthi ngibonga kakhulu hayi ngibonga kakhulu kodwa iyaqina kasinyo sempane imoto Noma ngeke ngiyiphawula ngaze ngayibona isikhathi eside. Azungayibona? Yebo. Ngiyibone nje. Ngibuka nami ngidlule kodwa hey bakithi. Hayi kodwa cha ungavalelisa nje kubala nje ngaphola ubukade ubabingelele ukuthi ngoba sakhelene nje singomakhelwane phela futhi akubanjiswana lesi sihlalo sikasinqa senkweni hey kodwa uyakhala nje. Ngoba nami safuna ukuthi ngidla amathambo engqondo ukuthi lento izobikwa kanjani. Hayi siyabonga bafowethu bonge kakhulu kwabe bethamele lapha emafonini bebesibuka sibonge kakhulu nokufika nje wakhohle uzongena sijabulile kunyathela emagcekeni siyabonga kakhulu bafowethu sesingahlangana mhla ka-24 ngesonto lapha komsana abazume bekhona siyathokoza kakhulu ukuphumelela kwabo siyabonga kakhulu inkosi engusisi